UGrace M usomabhizinisi omkhulu iBlue Bay yonke. Abantu bayamsaba, abantu bayamhlonipha ngoba inkampani yakhe iworth ama-billions. Morning Lala. Morning Madam unjani? Ngiyaphila Lala. Mamela ke Lala, uyazi ukuthi kade ngisebenzela kwi-Pure Gold watch yami, ibrand yethu entsha esoyi-introducer la eGrace M. So right now ngifuna ukuthi ungenzele advert, u-invite amantombazana amancanyana azalwa ngo-1987 ukuthi azokwenza i-audition lekhaya. Lo advert uyisabalalise iBlue Bay yonke. Kodwa ke uhlobo lamantombazane engilidingayo ngifisa ukuthola amantombazane azalwa ngo-1987 ngoJune 13. They have to be born ngoJune 13. Lamantombazane kumele ke kube abantu abaphila ne-albinism, kube nabantu abaphila nevitiligo, kube ngabantu abaphila nanoma iluphi uhlobo lenkinga yesikhumba ebashiya nje kunebala elimhlophe. I-requirement enkulu yale competition ukuthi umuntu akazalwe ngoJune 13. Nginezizathu esisho ukuthi umuntu akazalwe ngoJune 13 engosirevila mhlazane i-campaign yethu ilonjwa. Okay madam, ngiyabonga kakhulu, ngizokwenza njalo. Namhlanje usuku olubalekile empilweni yami, ngiyavuka nje ngiyahamba ngiyohlangana nomama. Sizofike sidle i-breakfast noma ngithi nje ukuthatha amandla. Nani niyazi ukuthi ebazalini ila esithatha khona amandla ethu. After ke ukuhlangana nomama ngizobe sengiyahamba ke ngiyokwenza enye audition enkulu engaphansi kwenkampani uGrace M, inkampani edumile iBlue Bay yonke. Emva kwaleyo interview nake ngizobe ke sengiyodla idina neboyfriend yami. I-boyfriend angitshelanga ukuthi ngiya kokwenza i-audition laphayana eGrace M. Ngifuna kube yi-surprise ngizomtshela yona kwidina because uya-admirisha kakhulu iGrace M. Futhi laphayana imali ezitholakala laphayana nkosi yami, I am crossing my fingers. Mangase ngiyithole ngingamsiza naye ubaby ukuthi aqale le business ekukudala efisa ukuthi aliqale. Unjani kodwa sithando sami? Ngiyaphila mama, ngiyaphila. Awungitshele ke ntombi, kuhamba kanjani phakathi kwakho nomuntu wakho loyana uIsaac? Ayi mana njena ukuthi uIsaac kuhamba kahle, ukuthi kodwa nje i-challenge anayo impilo njengamanje ukuthi akabhukha amagigi amaningi, akasawathola amagigi nje kuba ugqwa noqhwa. Kodwa sithando sami ngakutshela ngale ndaba kaIsaac, angisho ukuthi ngiyajaja mntakwethu, angisho ukuthi ngiyajaja baby, but indaba kaIsaac ngizophinda futhi ngigcizelele ukuthi umuntu osahlulwa ama-gigs okulandelayo uzobe sefuna ukuthi umnikeze imali. Uma ukuba uyazi ukuthi vele mina ngiplane ukuthi mangabe ngiyithola lama-miliyoni lawa aseGrace M ngizomsiza vele umuntu wami ukuthi avuse ibhizinisi lakhe. Ukuba uma uyazi ukuthi vele that's my plan. Ake mntanami okuhle nokumhlophe kwi-audition yakho yelapha eGrace M, hamba uyoshayina mntanami, wena uzalwa umina. Mina-ke nje ngikwazi uyintokazi ekwazi ukuyimisela. Hamba uyobakhombisa kudala uyenza lento leyo yoku-influencer, uyenza lento yokumodela, awukazi uthola ithuba elinjengaleli lokuthi uye eGrace M. Hamba kuyobatshengisa ukuthi wena ubani, untombazane. Ngiyabonga ma. Nami nje I am so amazed ukuthi ngiyalaphayana eGrace M. Ngiyabonga kakhulu. Ukuxoxa noma wami kungirevivile nje kwangenza ngafila nginamandla ngizokwazi ukuthi ngifacetane nayo yonke into engiya kuyona laphayana eGrace M. Guess what ke sana, mangabe ngifika laphayana eGrace M ngifica eyami indoda uIsaac ubhizi nenye intombazane. Ngicela ukukutshela bayajola basemathandweni ajulile, emathandweni adip. Isaac, ubani lo muntu wesifazane ominaye lana? Ngiyabuza Isaac, ngithi ubani lo muntu wesifazane ominaye lana?
Ngisinqanda mathe sakheke sisi, umina intombi yakhe, umina intombi ka-Isaac. Umbuza ukuthi wena ubani? Isaac, emva kwento ey'ngaka engikwenzele zona, ukhetha ukuthi wena uzongibonga ngepleti lama-esi. Sengikwenzela into ey'ngaka, ukhetha ukuthi uzongibonga kanjena. Hhayi-ke bakwethu Isaac avelane nje athi yena akamazi lo muntu, akayazi le ntombazane. Security please, kune-trash esizocela ukuthi uzosiqoqela yona la because iyasukela le trash la. Hhayi-ke umfana avelane nje umfana angiphike athi akangazi akaze angibone dala juteni. Naku-ke sekusondela-ke manje umuntu okuyena u-organizer okuyena umuntu okuyena umdidiyeli wale event. Sisi, ngiyaxolisa Nkosi yami, ngizocela ukuthi uhambe. Sisi, ngizocela ukuthi uphume uhambe. Ake ngihambeke ngempela, I am sad. Ibhlungu lento le engenzakalelile. Ngimi ngaphandle-ke emotweni, I am crying. Guess what? Kuvelane kuqhamuke uGrace M ngisachiphiza inyembezi lapho. Avelana pake eceleni kwami ngesibabuli semoto. Ntombazane yami enhle kangaka ukhalelani? Ngiyaxolisa Madam Grace ukukuthela ngeinyembezi ukuthi nje kube nesixakaxaka lapha ngaphakathi, kodwa ngiyaxolisa ukuthatha isikhathi sakho, kodwa singikulandisa isixakaxaka. Ngingenile laphayana phakathi ngifica uboyfriend wami ubambene nenye intombazane, bayahagana bayacabuzana basemathandweni. Hawu, ngimbuze mina uboyfriend ukuthi ubani manje lo girl acabuzana naye, ngoba phela mina ngazi ukuthi umina ungithembisa umshado, sizoshada nje emaduzane. Wathi nje usazoyithenga i-engagement ring. Awu, nangokumfana engitshela ukuthi yena akaze angibone, akangazi. Ugirlfriend lona wavelane wacela ukuthi security lingithathe lingilahlele ngaphandle. Umdidiyeli wawo lo mcimbi esize ngawo, le audition esize ngayo, wavelane wangitshela nje wathi uzocela ukuthi ngihambe ngoba ngibanga i-chaos, ngeke ngisakwazi ukuthi ngibe ingxenye yale audition. Mntanami, ngiyaxolisa-ke ngalokho. Abafana banjalo nje bayohlezi benjalo, abazazi ukuthi bafunani empilweni. Ukhona umuntu ongaphika into enhle efana nawe kanje. Lalela-ke mntanami, ngizocela ukuthi sibuyele lapha phakathi. Igama lakho uzobuye ulifake futhi kwilist, lizongena futhi kwilist. Ungene uhambe na uthole ithuba elife u-auditione njengawo wonke umuntu. Bakwethu zavelane nje inyembezi zoma zathi nkwe same time uGrace esho lowo magama leyo ukuthi angibuyele phakathi. Sengena noGrace-ke sihamba kanje side by side. Abasanyanyileke abanye ababhengesti bengibona nje ngihamba noGrace. Lala, ngizocela ukuthi ubuyisele intombazane elistini. Igama lakhe uthe uWinnie. Ngizocela ukuthi ubuyiseleke uWinnie elistini. Yebo madam, ngizokwenza njalo. Kodwa Winnie, ngiyaxolisa-ke Nkosi yami bakithi usuzoba unamba ngcino-ke kwilist because wena bungazange ubhalise mangabe ufika la okokuqala, ufike nje waxabana ungabhalisanga. Lala, ngizocela ukuthi uqale ngale ntombazane le engibuye nayo eminyango uWinnie. Ngicela ukuthi uqale ngayo uyilethe la. Winnie, unjani futhi? Madam, ngiright kakhulu, ngiyalibonga leli thuba engilitholayo ukuthi ngiphinde futhi ngingene la phakathi. Ngiyabonga kakhulu. Before siqale sikubeke kwicamera sikubona ukuthi uzokwenza kanjani kwicamera, ngizocela ukuthi nje usitshele ngawo ukuthi ubani, imvelaphi yakho, usuka kuphi. Kubaluleke kakhulu thina ukuthi sazi ngomuntu esisebenza naye ukuthi usuka kuphi, uzalelwe kuphi, ibinjani impilo mangabe ikhula. Awubeke esithombeni nje, ungashiyi lutho, unginabele ngempilo yakho so that ngizokwazi ngiku-understand ukuthi wena ubani. Because kwi-Pure Gold Watch lethu sifisa ukuthi umuntu abe ne-story behind i-Pure Gold Watch ukuthi I am this woman today
because ngumuntu wesifazane onje odlulelana nalana. Ngizocela ukuthi nje uchaze, don't hold back anything nje, ukhulume nje, ukhululeke, ungasabi, relax ntombi yami. Okay madam, mina igama lami uWinnie M. Ngizalelwe khona lana ke eBlue Bay, but ke ngaphansi kwendawo ekuthiwa iseMamangweni, endaweni la esebukhosini khona. Emakhosini. Shukuthi ekuzalweni kwami uma besasemncane kakhulu, ethandana nomunye ubhuti engakaze ngimboneke empilweni yami. Ekuzalweni kwami uma ungitshela ukuthi mangabe mina sengizalwa ngizalwa ngumuntu ophila nealbinism, ubaba wacela nje ukuthi ucela ukuthi mhlawumbe ngibone ukuthi ngimisa kanjani ngengane, mhlawumbe ngiyoyibeka kwi-train station igayo isitimela, noma ngiyibeke phambi kwebhasi igayo ibhasi, noma ngifake noma uma ayifake emgqomeni. Umama wanqaba, kwabo kuhlukana kukababa nomama kanjalo, wathi ubaba akafuni ukuthi aphinde ambone. Ngalelo langa ubaba ethi akafuni ukuthi aphinde ambone umama uthi wafika esehamba nobaba wakhe ngalolu langa. Ubaba wakhe vele wagcizelela ukuthi mntanami, mina nginamandla kakhulu, I am very very powerful, angifuni ukuthi ngiphinde ngikubone empilweni yengane yami. Ungabatsheli ngisho nomuntu ukuthi le ngane le ephila nealbinism uzaliswe yile yami ingane, kuphelile phakathi kwami nawe. Umana ke angitshele ukuthi wa relocate ke ubaba nomndeni wakhe ba relocate, akaphindanga azi nokuthi bahlala kuphi. Besefisa ukuthi angalekelelwa ngengane, kodwa nje wafica sekhalipha ungane kulo muzi, kwathi kuyaya ngesinye isikhathi ethi uyochecka futhi ecabanga ukuthi mhlawumbe umndeni wawuvakashile, wafica sekuhlala omunye umndeni kulo muzi loyo. And umama angitshele ukuthi kuqhutshekwe impilo ke sekumele ukuthi manje ayimeli. Umama ke bekahle kahle beyangenawo umndeni, ukhulelwe nje umama esiqede nje kushonela ugogo, okugogo omkhulisile, kanti ugogo nje ushona nje isisu sehleli kumama. Umndeni ke wamxosha, wathatha umuzi kagogo. Uma bekumele ukuthi ahambe ke emva kokuthi angizale, ahambe ayoqasha kweminye imikhukhu ekuthiwa iseFlamboyant, emkhukhwini yaseFlamboyant. Ake mangabe sihlala lapha emkhukhwini, uma nkosami esanda kungizala ubekasokola, bekazama amatoho abuya angavumi kahle. Phela abahlali baseFlamboyant bonke bazama, babangisana ngamatoho. Sometimes uma bebuye ahamba yowashela abantu amawashingi bakhona lapha yana eFlamboyant, uthola ukuthi labo bantu ayobawashela amawashingi nabo bayayisebenzela, basebenza imisebenzi nje engacacile. Kodwa uma bekuthi mangabe bezodla ichicken bahluba ikhumba, kube izona bamholela ngazo. Ingane zabo mangabe ikopile neni zilishiyile, bamuphuma leso sicegana, kuyilona holo lakhe lelo alitholayo. Kodwa ke sakhula ke khona lapho ke eFlamboyant. Kuthe mangabe sengina 5 years, ngaqala ke manje sengibhalisela ukuthi ngiye esikoleni. Ngangena ke esikoleni sengina 6 years, la engahlangana khona nezinye izingane, because ngikhule uma engena amatoho kube ukuthi uyangicelela kuphi ukuthi ucela umuntu angigadele noma angihlabe emhlane ahamba yotohoza nami ematohweni nje. Ngangihlezi ngihleli emhlane kaMa, because wethi uyangibeka phansi, bathi abantu ingane iyahlupha, so beka preventer zonke lezo zinto, beyavela nje angihlabe emhlane asebenze nami yonke imisebenzi wekade yenza. So mase ngina 6 years, it's when I've experienced ukuthi ngihlangane nabanye abantu ke manje, ngibone ezinye izingane esikoleni. It's when I've realized ingane sezingicwasa ke manje, sezingicwasa, sezingigagula ngegama lesimo engiphila naso. Ingiphathe kabuhlungu ke lento, ingiphula umoya, ngize ngigcine sengine low self esteem. Ingiphathe kabuhlungu. Shukuthi ngokuhamba kwesikhathi ke umana aqashuluze aze akwazi ukuthi ayifundise, wathola ukuthi ayifundise, wawuthola umsebenzi okahle emva kokufunda. Saphuma ke manje sayohlala ke manje sesihlala eflatini elihle elisha elise Blue Bay edolobheni phakathi.
Mesihlala ke lapha phakathi eBlue Bay impilo isishintshile, impilo isimnandi, but ngiyasaba ukuthi esikoleni esisha bazofike bangibhulishe kanjani, you understand? Abazofike bathi hayi intombazane eqhamuka eflamboyant ephila nesimo se-albinism. Uyabona nje nginaloko okusaba. Mengifika ke vele eklasini afike kuthisha akathi angi-introduce bachazeleke ukuthi ngiqhamuka eflamboyant. Bavelane bahleke eklasini angisho ingane ezingconywana laphayana zithi oh eflamboyant emkhukhwini you're a flamboyant queen emkhukhu queen. Ngivelane ngisho ngithi mina vele yes I'm a flamboyant queen. Mangabe uthatha ulibheka lo gama leli lithi flamboyant lisho ukuthi imbali eqhakazayo, imbali enhle, you understand, imbali eblumayo, kuthi mangabe isikhulile ivula amakhasayo ikhazimule ihaha abantu ibukeke. I am that flamboyant person. Umina that flamboyant queen. It's not about the place lenqhamuka khona, but it's about the person that I am. I am a flamboyant queen. Ngakhuluma ngaze ngayishaya isifuba. Ngicela ukukutshela ukuthi esikoleni esisha ke abangani bese bengibanga ke. Bese bengibanga abangani bathi nje bafuna ukuba umngani ne-flamboyant queen. Sebeyangibuza abantu ithini social media yakho? Ngithi mani kancane ngizoninikeza. Lapho angina social media. Ngacela uma ukuthi ma nansi into entsha eqhamukayo uma wengevejabulile indlela engase ngiyithemba ngayo. Nansi into entsha eqhamukayo naku sengiyipopular esikoleni sengibizwa nge-flamboyant queen kanjani. Ngizocela ukuthi ungisupport ungithengele impahla ezintsha ungitholele iphotographer ngihambe ngiyoshutha. Ngempela ngashutha ngagcwalisa i-social media yami ngatrenda vele sengiyatrenda esikoleni abantu bayangifollowa esikoleni, people they are sharing ama-post wami. Ngavelane nje ngatrenda ngayiqala kanjalo ke i-social media journey yami and ngaphuma futhi ngangagcina lapho as you can see ukuthi ngiyahamba ngiyohlangana nabanye abantu, people who are living with albinism, ngiyokhuluma about how to be flamboyant. Mhlawumbe nabanye abasakhula abafile ngathi bayabhulishwa ekoleni ngibakhumbuza ukuthi babaluleke kanjani, ngibakhumbuza ukuthi bahle kanjani. Ngiphinde futhi ngifundise nangokunakekela isikhumba ukuthi usinakekela kanjani. If you are a person ophila ne-albinism usinakekela kanjani isikhumba sakho, uwa-protecta kanjani amehlo akho, as you can see ukuthi ngimuhle kanjani. So my main goal and my main goal and my main aim is to uplift umuntu ozizwa ebukeleke phansi. So it doesn't matter ukuthi umuntu akanjani ophila ne-albinism noma umuntu ongaphili ne-albinism, ukuthi ngithathe umuntu oyigolide kodwa igolide elisemhlabathini nje elicashile emhlabathini, ngimtshengisa ukuthi wena umuhle kanjani, you can shine. It's just that nje you need to clean up and you need to pass through fire and uzubonakala ukuthi uyigolide, and you need to clean up because awubelongi odakeni, you don't deserve ukuthi udelelwe. So ke Madam Grace, that's my story. Isona story sami ke leso. Ngithema ngabe ngiyichaza laphayana ngambona Madam Grace ukuthi cha uchazekile istory ubekasilandela eza naso. Ngiyabonga kakhulu Winnie mntanami for istory sakho. Uyangichaza umuntu osifazane oyena umuntu osifazane osedlule emzibeni omningi kodwa wakwazi ukuthi omelele ami. So awusho ke lala before sidedele uWinnie ahambe aye kwicamera, awusitshela ukuthi ikhona mhlawumbe imibuzo nawe ongathanda ukuthi uyibuze yena uWinnie. Yes madam, Winnie ngicela ukubuza, angisho uyazi ukuthi ngenkathi ungena lana ufika kube nedrama nje, idramanyana eyenzakalayo. Awungitshele if kuukuthi uyakhethwa ke ukuthi kube wena or iface yale brand iPure Golden Watch, ungayimanage kanjani idrama, ungenze njani ukuthi idrama ingakulandeli, singakuthemba kanjani ukuthi after le drama le eyenzakale lana namhlanje angeke yini ukuthi usilethele idrama enye esingayidingi eGrace M.
Ngiyabonga kakhulu Lala umbuzo. Angeke ngithi nje isiZulu sithi yonakaliswa ngomlomo ilungiswe ngomlomo. Kubalekile umphakathi ukuthi uwazi ukuthi akekho umuntu operfect. Wonke umuntu unamaphutha akhe. Kodwa kubalekile ukuthi iphutha mangabe selenzekile ulungise. If kuyatholakala ukuthi ngiba kwiskandali thizeni, kuyobaleka futhi ukuthi abantu ba-understand ukuthi I am human after all. Maseke futhi ngiyawavuma amaphutha ami, ngikwalungise amaphutha engiwenzile. Ngoba uyalikhumbula leli vesi eBhayibhelini owesifazane wephingile. Umphakathi wamthatha wamyisa phambi kwaJesu. uJesu wathi ngithi ongenalo iphutha noma ongenaso isono akathathe itshe amshaye lo wesifazane. Kodwa ixuku zaphindele emuva zonke zijabile. uJesu wathi phakamisa ikhanda nje wavuka owesifazane emiyedwa. Mina, if I am being chosen as a face of iGrace M, ngachaza ukuthi akekho umuntu ongenawo amaphutha, sonke sinamaphutha, but okubalekile ukuthi amaphutha akho uyawalungisa yini, uyawalandelela uwalungise. Yazi nje lo yalala uvelane nje watshengisa ukuthi angangithandi. Okokuqala uvelane wajaja engalilalelanga elami side le story. Kuthiwe nje yena security waseyangikhipha engalilalelanga iside lami le story. And I am grateful to uGrace M because if bengamchazelanga istory sonke ngaba honest ngaba ngibuyelanga mina laphayana kuleya audition. So I'm grateful kahle to uGrace M. And interview ihambe kahle kakhulu, ngifike nje ngachaza ngahluba udlubu okhasini noma nje lo yambuzo lo cishe wangimoshela izinto, but I hope ukuthi nguphendule kahle because I was honest. Akekho nje umuntu oklinile emhlabeni, sonke sinamaphutha. Lala awungitsheni kuona wonke lamantombazane esiwabonile namhlanje, yipi wena oyibona ukuthi mhlambe ingaba iface ye-Pure Golden Watch? Mina madam ngimthandile uGeli loyana. uNancy ngimthandile mina kakhulu. uNancy lo ophila nevithi lakho ngimthande kakhulu Shem because istory sakho uyasichaza, uyasho ukuthi udumile, unama followers amaningi ku social media and uyatrenda. So if kuukuthi sithatha ibrand yethu siyenza yena iface, I think ukuthi like she can bring more clients for our brand and angayimela kahle because uyachaza ukuthi na social media akanawo ama scandals. So mina if bengachuza yena uNancy. Ngiyabonga umbono wakho Lala. Mina ngithande uWinnie. Sengichazile istory sakhe ukuthi ukhule from ubunzima kakhulu, waphuma kwi-hardship kodwa wakwazi ukuthi abe umuntu esifazane lo asawuyena namhlanje. Futhi zingichazile nezimpande zakhe, izimpande zikama wakhe, umama omfazi owomelele. Kuthiwa isithelo inzuzo yezimpande zayo. Isithelo kufana nokuthi ukhamba lifunza imbiza kind of vibe, ukuthi isithelo izimpande zikhiqiza isithelo esilapha esisuka lapha yana ezimpandeni. So nje ungenza ngifile ngathi umfazi ostrong ozalo umfazi ostrong. So awusho ke Lala, mina ngingafisa ukuthi mhlawumbe kube khona u-top 3 kusasa. Siphinde futhi sizobabuka sibacubungulise, sibabuke kwicamera ukuthi banjani labantwana. I met them lokho ku right. So ucabanga ukuthi mhlawumbe obanika engabafonela ukuthi babuye for u-top 3. Ngisuggesta yena mina uWinnie, sho ukuthi akube noNancy ke lo wena obona ukuthi u-right, sizobuka kubona sikomperishe. Angazi ukuthi owesithathu singakhetha bani. Madam mina ngibona umlungu loyana uCynthia, angazi umbonile nomlungu lo onesinkinga yesikhumba ngathi isikhumba sakhe sishile. Ngibone uCynthia mina, angazi ukuthi mhlawumbe uCynthia wena umbone kanjani. Ngibone nje owumfazi owomelele and echaza ngodaba lakhe. La ngitshengisa nje umuntu ostrong odlule kokuningi but wa survivor, and umbonile na social media she is also doing great, you know.
Okay Lala, ngizocela ukuthi ucommunicate nabantwana laba bobathathu ubazise ukuthi sicela ukuthi sibabone kusasa. Chomwami, oh my friend. Oh my gosh. Homie, ngineindaba ezimnandi. Mrs Grace M ucele ukukubona kusasa ukuthi ufike. Oh my god. Kodwa chomwami sinenkinga eyodwa angifuni ungasho. uWinnie. Sinenkinga kaWinnie Mqadi. uWinnie uQ like uWinnie uMadam ngathi nje une soft spot for yena. Ufike laphayana wabala inkinga zakhe ukuthi uma wakhe wadampa ubaba wakhe esanda kuzalwa wakhuliswa yi-single parent behlala emkhukhwini waze wafunda uma wakhe wathola iflat njengobani Chomi ongenazo inkinga. So lalela lana ke mnganami kuzomela ukuthi sisebenze kanzima to get rid of this girl. Ngineqhinga engizolenza ngizoku-update ngalo kusasa. Khulileka nje wena. Lala, ngiyawabona amantombazane asefikile. But ngibona intombazana yomlungu, ngiphinde ngibone uNensi. Awungitshele, uphi uWinnie? Oh madam, uWinnie ngimfonelile ngamfonela izolo mhlawumbe ngize ngamshiyela ama-miss call awu-10. Lutho nje ukuthi ake aphendule icingo lami. Futhi akazange wabuyela kumina uWinnie. Mhlambe ke awungitshene Lala, awuzange mhlambe wayicabanga indaba ye-email ngoba mhlambe bekangayibona noma kuthiwa mhlambe kadelele wavuka ngo-10 ebusuku i-email bekazoyithola. Hayi mhlambe madam kube yiphutha lapho ke ngiyaxolisa ngicabanganga nje because ngibone kuyinto emergency ngabona ukuthi i-email izodelay ngcono umuntu ukhulume naye face to face but ngiyaxolisa kakhulu madam. No, it's fine. Lala, ngizocela uhambe uyongicelela amantombazane ukuthi ucela ukuthi alinde for 2 hours. Ngizozama ukuthi ngibone ukuthi ngiyamthola yini uWinnie ngimtshela ukuthi angiyakwazi ukufika la in 2 hours. Mangabe kuukuthi angekakwazi sizocela ukuthi sipostpone ngizoba compensate amantombazane ngosuku lawo lanamhlanje. Kodwa ke konke lokhu kulele kwi phone call engizoyenza ngishayela uLili, ngishayela uWinnie. Ngisedi like ngikhotha amanxeba ngalento le boyfriend eqeda ukungenza yona. Kuvelane kungene i-call. Mangabe ngithi ngiyayibheka leyo call, hayibo ibhalwe uMrs Grace M. Ngibambe bafethu. Hello mntanami, ngiyathemba ukuthi uyaphila. Yebo Madam Grace, ngiyaphila. Hawu ubona ngani ukuthi kufona mina? Oh phela ama-true caller nkosama vela nakhulume zonke indaba. Okay ntombazane yami yazi kube nephutha lana. uPA wami la uthi izolo ukufonelile ukuthi ucela ukuthi ubuye for round 2 audition. Bekumele ngabe ufike namhlanje. So uthi yena ukufonelile wakushela ama-miss calls awu-10. Hawu ngiyaxolisa angizange ngawabona ama-missed calls mhlambe indaba ze-network nje nkosi yami ngoba Delnet izolo ebusuku kodwa angiwabonanga nkosi yami. Okay intombazane yami ayisekho inkinga ngizocela ukuthi ubuye mangabe kuukuthi uzokwazi ukuthi uze la e-officeini within 2 hours kodwa mangabe kuukuthi angekukwazi sho ukuthi mhlambe sesingabhekelela ukuthi kunganjani kusasa noma u2 hours imkhulu kabi ngizobe sengilapho mina within 2 hours. Ngiyabonga kakhulu ntombazane yami Nkosi yami ngiyabonga ukuthi ungihloniphe sixolise nje ngokuthi sesikuphuthuma sesikurasha kanje. Oh my god guys, hayibo ikhole bekade ngayilindele umuntu esedi kanjena ukuthi sekumele ngiphuthume within 2 hours. Like izathu sokuthi ngigeze sengisheshisa kanjena nibonele ke nani ukuthi ngijahe uMrs Grace ukuthi ngifike lapha e-officeini labo ngiba revise. Ngicela ukunitshela njengoba sengiyitanqaze kanje ngiyitanqazela nje ukuthi bangizwe kahle bangibize futhi as iface.
Awusho girl. Uke wanothisa ukuthi nje since wonke lo mshikashika wale competition uqalile, ugirl uWinnie uhleze ethola ama privileges. Uyakhumbula ukuthi izolo ufike lana waba sekugcineni kwelist kodwa kwaqala ngaye wangena phambili. Awubheke namhlanje akekho sekuthiwa thina kuzopostpone noma kuzolindwa 2 hours, thina nje silindile sihleli lana because silinde yena. Usho kanje girl, sho ukuthi unikeza ama privileges. Ngathi ngiyayibona nje lento oyishoyo. Mamela ke girl, ezinye indaba ongangizazi ngikuhlebele mina. Kuthiwa lana kahle kahle kufunakala abantu ababili, not umuntu oyedwa. Kuzothatha abantu ababili kahle kahle. So mina ngithi asihlakaniphe ntombazane. Asihlakaniphe, asisebenzisaneni ndawonye. Le ntombazane eyiqili angeke thina idlale ngathi. Asenzeni sure ukuthi le project lo itholwa umina nawe. Manje sizokwenza kanjani konke lokho? Khulileka ke. Thula wena umamele. Ngizokutshela mina iplan. Ngizokutshela ukuthi sizosebenza kanjani. Into engizofuna ukuthi uyenze. Ngizokutshela ukuthi senza kanjani. Ake sithule simamele, ngizok-update nje as soon as ugele efika. Mengifika ke laphayana eGrace M, ngifike nje ngifica sekulungisiwe udonga. Sesiyangena laphayana kuthiwa asitshengiseke iCamera siprove bona bazochuza unumber 1 from the pictures. Let's work. Zihambe insuku zidlula insuku asakathola communication. Vele babesitshelile ukuthi isikhathi ukuthi sizothola communication after how long. Mamela lala. Mina sengimchuzile yazi umuntu engicabanga ukuthi uyena ongaba iface yayo yonke le project. Ngicabanga ukuthi angaba kahle kakhulu untombazane lo uWinnie. She is the one that I chose. I like her story, I like her. Ngithanda nangendlela le ayiphethe ngayo. Nalo ke afika sitshengisa yona lapha kwiCamera, ugirl ufike wasitshengisa ukuthi umsebenzi uzowushaya futhi uyawushaya. Yes madam, yena ugirl impela umsebenzi uyawushaya yazi. Nami I'm so impressed nje, wangitshengisa elinye iside engalazi lakhe ngaleli yalanga. Wangitshengisa nje ukuthi uyakwazi ukushaya into yakhe. But bossy, mina ngicabanga ukuthi kanjani sibathathe bobathathu because ugirl uyiqueen, waziwa as a flamboyant queen. Iyini queen without ama princess ayo amabili? Sithathe noNancy, sithathe noMlungu because kade sebesele beyi-top 3 and bazothi mangabe be-advertise because they are all on social media, into yakhona izwakale. And besides ma'am izosinikeza igama elihle because bane-variety yabona, like ba-representa into eyihlukile bobathathu. You know ukuthi company yethu nayo kuzobonakala ukuthi is doing something in the community. Yazi ke masuyibeka kanjalo lala, uyibeka kahle. Okay, ngizocela ukuthi uprepare ama-appointment letter awu-3. U-appointe uWinnie as i-queen, flamboyant queen, ukuthi kuboyena iface. And then ke first princess will be uNancy, and the second one will be uMlungu loyan ufake yena as i-second. It's fine, but ke i-contract yabo laba ngizobenzelela nje ukuthi i-contract yabo it's just going to be a year and they will earn $1 million for the entire year, so it will be divided into 12. The first and the second princess, and then the queen, the contract yakhe, it's going to be 20 million. It's going to be for 1 year and it's going to be 20 million. Okay madam, akuna problem, ngizokwenza kanjalo. Ngiyabonga kakhulu. Mamela ntombazane, manje ngiyosenda ama-appointment letter enu nobathathu. uGrace M uchuze uWinnie ukuthi uWinnie kube uyena iqueen. Iqueen izothola 20 million for the entire year. Sho ukuthi uzothola 20 million divided by 12. Mase kuthi nina nizothola 1 nino girl lo Mlungu. So mamela ke girl,
mina izathu sokuthi ngifuna ukuthi kube wena laphayana uyasazi nakuba wena iface ukuthi nami I'm going to benefit u50% wemali. So ke sithandwa sami manje sekuyisikhathi sokuthi sisebenze kanzima, sisebenze kakhudlwana. Ngifuna ukuthi mangabe sifika on set sekuyoshutha because nizoshutha nobathathu. Nimsideline ulo ugel uwini, nimsideline uwini in such a way that naseyithombeni abonakala ukuthi ujabhile nje angabukhona eyithombeni uwini. And then mina iscript sama-pose engizobe-ke ngisinikeza umuntu ozo-direct ama-pose, nami ngizobe ngiwa-director nami futhi ama-pose. Ngizobe ngenza sure ukuthi ugel lo mlungu ushaya into ephansi mekamodela, mase ngenza sure ukuthi esakhe iscript wena uyashayina. Mase sihambisa iy'thombe kumedem, umedem abone ukuthi wena kufanele ube yiface. Amane ashifte lo ambeke kwi-third place noma amkhansele. Mase kuba yithina Chomi esithola u20 million. Khulileka-ke mngani, njengoba usungitshenile ngiphezulu kwayo. Wena nje ngitshela i-date ukuthi ishuthi elandelayo inini. Ngithe ngihlele ekhaya, ngihlele endlini. I am busy trying to cook. Nquyi i-email. Mengena Jesu i-appointment letter. Ngiya-appointwa mina ukuthi ngizoba i-face ye-Grace M for a pure golden watch. Ngizobe mina ngiyi-face. Guess what-ke? Angijabulanga kanje. Mangabe ngiqeda nje ukuyilungisa, ngiqeda ukuyilungiselela usuku lokuqala lokuthi ngiyale ka-Grace phela sesiyoqala usuku lethu sokuthi siyoshutha our first photo shoot because kiyolontshwa and i-launch yakhona isiseduzane kanjani. They are preparing for a launch and i-launch izoba within a week. Thina kwethu nje ukuthi sismile sibe bahle and they are very very happy about umsebenzi wethu. Guess what? Mangabe sesiyoshutha laphayana amantombazane like they were trying their best ukuthi angihlukumeze, angisideline. Ngisho necamera nje ibingezi ngakumina. Bengimiswa ngemuva nginikeza amaphozi angasile noma ngilaliswe phansi. Hayibo, mina ngi-understand ukuthi bebenzelani lento le abayenzile kumina. Lala, ngiyibonile mina ithombe ze photoshoot. Angijabulile neze, angikho happy ngazo. Mina madam ngiyaxolisa kakhulu, but ugeli lo owamshutha ukuthi abe yiface yethu. Hayi ugeli shem, ungitshengisisa into engal-understand like ubeloku ekhala kuyashutha uyaphuma uyakhala uhambe uyokhala etoilet. Amanye amantombazane aseyaphazamiseka emsebenzini loku eduduza yena. Ikhamera nje isingxofo ka1, ugeli uyaphuma uyahamba uya etoilet. Akusebenzekanga bekunzima, so mina ngi-understand ukuthi ugeli uzokwazi umelana nepressure le azoba nayo njengoba seyiface. Uvele nje wakunikeza idrama engayithandi nengayiqondi. Ugeli, she was up and down the whole day. Laphayana amalontunjana wethu besibabhukhele only 3 hours, but we spent the whole day because ubekakhala ekhalile. Simbambathe ki-makeup artist ivale ukuthi uyakhala, imfaka ama-eye drops ukuthi amehla angabe bomvu. Hey, aqale phansi ugeli awashe leyo makeup. So Lily, usuggestani? What are you suggesting? Siphuma kanjani kule simo because ngikappointile ze campaign manager ngikuthemba because maningi ama-campaign ongenzele wona. So what is your solution kuyona yonke le situation esikuyona? Mina madam ngingasuggesta nje ukuthi mhlawumbe sisale sesithatha yena-ke uNancy lo vele bekayisekela lakhe, bekayi-second princess, and you can see ukuthi maningi ama-pictures la uNancy ayedwa emuhle khona. Mhlawumbe simemezele yena as i-face ngalolo langa ukuthi i-launch iqhubeke, and then because umphakathi ngesuqambela manga singaqhubeka naye mase si-introducer afterwards, si-introduce-ke i-first ne-second princess kwi-launch kwi-second like meeting esoba nayo, si-introduce naku-social media wethu si-launch ukuthi we've got a second and third princess, but sivelane nje si-introduce yena
ugirl lo uNancy as iface, because right now isikhathi asisekho. We only left with 2 days ukuthi kuye ku launch. Isikhathi asisekho ngempela, so I think ugirl is the perfect like candidate uNancy. Ngicabanga kanjalo mina madam. Hayi ngiyakuzwa kahle Lala. Angeke ngithi nje ngiyabonga okwanamhlanje. Ungagoduka nawe uhambe uyophumula. Ngithole i-message from umadam athi Winnie unobani lo khona, ngisho ukuthi ngingedwa. Athi umadam wenzani? Hayi ngingayi-understand imibuzo kamadam. Ayangenzi lutho. Athi umadam lalela, izithombe lana azikho kahle. Ngicela uzokulanda manje. Sengilungisile a certain hotel la esoshuthela khona. Sengilungisile another professional photographer lapho ozokwazi ukusebenzisana nayo, ngoba mhlawumbe kunokwenzeka ukuthi you were not shining on that photo shoot because bungasebenzisani namuntu. Ngicela usondele ngize kokushutha and uzohamba nami ngizokulanda endlini yakho ngemoto yami. Ngicela ube ready, ama costumes, i-makeup artist nani ngihamba nako lana. Unye sisi, this is between me and you. Awukhulumi lutho, awusho lutho ngale photo shoot, i-private, awukhulumi lutho, awutsheni muntu ngalento le. Ake ngempela engitshela kanjalo uGrace ngajabula abafethu ngalunga. Sahamba no Grace safike sashutha bafethu. uGrace lokho encuncuzile nje sawubheka ushelela kanjani. Mina ngimazi la photographer ukuthi webhema insangu noma webheke inithombe zazibheda. Bakwethu sengihleli nendaba ke manje ngithulile. Lufika usuku olukhulu, usuku layo phela ilaunch. Mangabe uGrace efika laphayana kwilaunch uyamemezela uGrace, uthi uGrace uzomemezela iface yayo le campaign. Mangabe ngimbuka uLala, uyambona ukuthi ujabulile uLala. La kulala akaze angijabulele kanje empilweni. Ngibuza ukuthi umadam yini lento lebekathi angifihle and why uthola ukuthi usethi uzo introduce iface, akasasho uzo introduce iface nama princess, you understand. Mangabe sifika isikhathi umadam alusho kudaba, asho udaba ukuthi lana uzo introduce iface. Mangabe embula isithombe, kuvele isithombe sami, ngibona uLala eqhaqhazela engathi angaze ayidacaze phansi. Ngibona ukuphoxeka emehlweni kaNancy, ngibona ukuphoxeka emehlweni omlungu. Lapho ngicela ukunitshela ukuthi umadam asho nje ukuthi leli igolide elangena emlilweni laphuma licwebezela, umuntu osifazane omncane osedlule emzimeni but ubunzima bamenza waba strong. Athi umadam lo imbokodokazi. Athi umadam mina ufuna ukuthi after that, after launch ufuna ukuthi angikhiphe kuyiwe eParis siyodla ibreakfast naye eParis. Hayibo bafethu ngiyathuka yini ukuthi mina sengizoya eParis. Mina solo ngazalelwe eBlue Bay, angaze ngiphume eBlue Bay. Ake kube mnandi ke ilaunch ihambe kahle yonke into. After launch siyahamba ke manje siye eParis, siprepare ukuya eParis. Nje after like some few months kwalungisa indaba yepassport, indaba ye-visa, and then sahamba ke. Mangabe sifika ngale eParis, umadam ungitshela ukuthi isizathu ntombazane sokuthi nje ngize ngenze leli wash, it's because ingane yami mangabe isencane, ingane yami yomfana iyakhulelisa intombazane. Yathi mikhulelisa intombazane ngangayazi mina nokuthi ine girlfriend, ngangazi ukuthi ubani girlfriend yayo, ngangazi nokuthi ikhulelisile. Ngezwe nje ngoJune 13 ubaba wakwami etshena lo mfana ukuthi ngoba phela uzale umntwana ophila nealbinism, uzocela ukuthi ahlukane naye, yena ngekameli iabomination, ngekalimele ihlazo elingaka. Umadam angitshela ukuthi ke
lo mama lo ntombazane ekhulelisiwe kwakuma wami ekhulelwe mina. So uMedemu asho ukuthi indoda yakhe imcindezela naye ingafuna sebenze kwakuyena nje ubhongoloze kuyena othatha inqumo. Emva kwa June 13 indoda yami sa relocate saya endaweni entsha. Yasithuthisa nje saya endaweni entsha, mina ngakambona uma wengane angiyibonanga ingane. Sathi mangabe sifika kulo ndawo entsha indoda nengane yami nje bahlala isikhathanyana, mhlawumbe bahlala unyaka owodwa. After that badlula emhlabeni baba engozini ye-accident. Kusho yena uMedem. So ke asho ukuthi emva kwaloko wayitshela ukuthi uzokwakha ibhizinisi lakhe alikhulise, avule ibhizinisi alikhulise because akaze avumeleke ukuba nebhizinisi. Indoda bingavumelekile, ibithi yona imfuna umfazi osebenzayo. So uNkulunkulu ke as much as bedlulile emhlabeni kodwa uNkulunkulu ke wavala omunye umnyango wavula omunye umnyango. Ake indoda yami ke emva kwaloko isishonile ngalakhe ibhizinisi lakhula, but ngize ngaba sesimweni sokuthi sengiya afforda kahle ukuthi ngaphuma ngiyofuna umzukulu wami manje. And ingakho ngisebenzise usuku la June 13 ngo-1987 mzukulu wami ukuthi ngikufune ngalo ngoba ngangizwile kuthiwa umzukulu wephila ne-albinism. So ke mntanami, inkosi yami, ngiyaxolisa ukuthi ukhule kanzima kanje ngingekho mina njengogogo wakho. Kodwa ke ngithema ngabe ngikuthola ukuthi uJune 13 remember ukuthi kwi-contract yenu menizoqala kwakuthiwa nje nizothatha ama-DNA test, kwenziwe checkwe yonke into ukuthi imi kanjani, kucheckwe nje kwenziwa ama-medicals. So kulo ma-medicals ngaqhathanisa i-DNA yami neyakho, ngathola ukuthi kahle kahle mina nawe sihlobene, siyazalana. Hey bafethu, enye injabulo ke manje sengithola ukuthi ngumzukulu webillionaire. Lapho lithi billionaire nje lifuna ukushiya wonke umcebo walo ezandleni zami. So nje lifuna ukuthi ngiqale ngirane leli business, libone ukuthi ngingalirana kanjani leli business. Mangabe sesindawonye ke useyangibuza ukuthi kwenzakalani ngaleli langa leli lokushutha. Ngimtshele yonke into, ngithamunde yonke into. Ayubhosi abuyele emuva ahamba yobukela ifootage yangalela langa. Ngicela ukunitshela ukuthi wawaxosha amantombazana amabili, intombazana omlungu kanye noNensi plus no campaign manager ophinde abe uPA wakhe uLala. Wabaxosha emsebenzini ngisho noma uLala wesekhala eyibhonqa phansi ecela uxolo, ecela uxolelwa, kodwa nje ubhosi wanqamula waterminate ama-contract wabo. Ngikhuluma nje sekuyimina ke manje orana iGrace M. Ngirana hands in hands nogogo wami because usegugile, so usangifundisa ukuthi base retire angishiye mina sengifundile. Lapho ko ugogo uzwanani ke noma hayibo ngathi ithupha ziyegwayini, they are very very close. Bavelane nje bajika abangani, bajika indodakazi nomama, usemthathisa okwendodakazi yakhe. Naye kumama naye usebhaliwe la emafeni kaGrace M. Phela kanjalo ke istory sethu ayilale ibonene eyitorini ezilandelayo. Buzz SA to all social media platforms, siyanithanda kakhulu.